uThulani Cele waseTafelkop ujabule namuhla ngemuva kokuthola indlu ethi yena enamagumbi amane ifakwe impahla yasendlini ayiphiwe osomabhizinisi. Lokhu kwenzeka ngemuva kokuthi SABC News iveze isimo ayehlala ngaphansi kwaso phakathi nehlathi indlu yakhe iwa. Ngifisa ngathi nje kungaqhubeka nakwabanye basizakale njengoba kade ichaza ukuthi uyasiza kakhulu. Nami uma ngiwathola amandla impela hayi ngiyosidela ngizinikele. Uthi uma engayile emsebenzini uzoqhubeka nokulima ingadi. Osomabhizinisi abanikele ngendlu banxusa abanye ozakwabo ukuthi nabo belule izandla lapho abantu bedinga khona. Impilo kaCele ishintshe namhlanje umuntu ade ehlala emahlathini nezilwane ukuthi simakhele umuzi wakhe ube isimo esifana nalesi. Sokumfica kwami the way isimo esasikade siyona besichaza ngazinikela ngayo yonke indlela. So I'm happy about kokona konke ngihappy. UCele usehlala endaweni lapho ekwazi ukusebenzisa umakhele okwenza kube lula ukuxhumana nomndeni kanye nabangani. Akasezuphinde awele umfula uma eya ekhaya. Londe Khadebe, SABC News eTafelkop.